yebo namhlanje ke kade ngifakile lapha ku-Instagram abantu bamangathi umkhaba umkhaba asisho lwenze zemidlalo khosini sisho lo semzimbeni womuntu. Yes. Ngoba phela buka sithanda sami wonke umuntu uthume nemkhaba futhi kubona nangesizulu kuthiwa indlondlomelo mbona isisu singaka umkhaba mngaka kanti umkhaba uyakhuluma. Right? Kanti awuyinto uyasutha. Uzimkile. Yeah, khona okay ngilapho. All right. Ukuba nomkhaba nokuba mkhulu kwesisu okudalwe ukudla. All right? Now, yes ukudla kungaba imbangela yokuthi ugcina suba nomkhaba ngoba kakhulukazi ukudla ngawukuthi ukudla okwrong kakhulukazi ukudla okunoshukela ngoba ushukela kakhulu ngiyazi abantu bathi amafutha but ushukela ngoba ugcina ushukela mase ungaphakathi umzimba wenza ube amafutha. All right? So but ukuthi uyadla uyaphanga. Okay ngoba kukodwa uyazi ukuthi mufuna ngithi umuntu if efuna ukusebenza umzimba nje ngithi awungitshele mudla udla kanjani how quick how fast ukudla okudlayo ukudla ongakanani ngoba khumbula anti ukuthi ingqondo yakho uthi umudla wena mushesha ukudla ingqondo yakho ithatha 20 minutes kuya ku half an hour ukuthi iyazi ukuthi ususuthi kuze nawe uyeke ukudla uthi sengisuthi so kuze wena uzwe ukuthi sengisuthi kuthatha 20 minutes mhlawumbe ukudla kwakho iplate lonke uliqeda within 10 minutes uyakusheshisa lokudla so ingqondo yakho ukuzuza ngathi uyalangazela angathi ngathola okunye angathi ngathola amanzi angathi ingoba ingqondo yakho ayikaka-register ukuthi wena susuthi manje uma ushesha ugcina sudle wadla kakhulu kuthi lo uqeda khona 20 minutes later wena usuzizwa usuthi kakhulu uqonjela ukuthi lala usavuma ukwenza njani kanti ususuthe over ingqondo yakho before ikwazi ukuthi register itshele nomzimba ukuthi yeka manje sengisuthi so kukodwa nje ukuthatha isikhathi uma udla kuyakusiza kakhulu uma ufuna ukuluza iweight nje uthatha isikhathi uthatha ama breaks kancane ngesikhathi udla ngoba unikeza nomzimba wakho nengqondo isikhathi sokuthi awu register ukuthi sengidle ukudla okungaka. All right? Now umkhaba anti yes ngayikona ukuthi ugcwele ukudla lapho kumkhaba kodwa into engizoyenza namhlanje ngizofuna ukuhlukanisa umkhaba ngoba ayifani khona umkhaba ongenzansi khona osemaceleni khona ongenhla khona uround ocele nasemhlana. Okay so ayifani and isho into ezingafani ngoba umkhaba lona ungasho ukuthi kunesifo esikhona phakathi ungasho ukuthi unenkinga yesibindi umkhaba la fatty liver ungasho ukuthi unenkinga yesibindi umkhaba ungasho ukuthi kunendle awuthwelethi kahle umkhaba ungasho ukuthi kunomoya awusuzi wena umoya uhlalile ngaphakathi uphuza kakhulu into ezine acid so umoya sumningi kakhulu umoya ngaphakathi or udlukudla okuhlalayo ngaphakathi kuze kubola ugcine sokwenza umoya masisiso siyaqumba so uyabona isisi sakho singasho into eziningi ngawe manje lo mkhaba usho yilo osikhashana noma usuhleli sewakhile la uyazi kunabantu abathi ngiba nenkinga yomkhaba ekseni ngivuka ngiright kodwa ntambama senginesisi nomkhaba loyo kakhulu umkhaba ohambisana nani umkhaba ohambisana nokuthi angithi uthewulele akukudla loyo uhambisana nokudla kakhulu. All right wena uthi udla mhlambe ngesikhathi udla ueda neacid ngesikhathi udla so kukodwa lokho sekuya-eda ukuthi umkhaba wakho awuqumbe kunokudla ongazwani nawe uthi masukudlile masukuzenzela iacid kwenzele umoya ngaphakathi sesiyaqumba isisu so ileso sisu esihambayo size. Okay but kuba khona umkhaba ke anti ohlala ukhona nje sonke isikhathi. All right so awuzofana ke umkhaba if kwamafutha mhlawumbe ngiqale lapha emafutheni ngoba ngithe ngaba amanzi kungaba umoya ngaba yindle ngaba yikona ukudla kodwa futhi ngaba yiwona ke amafutha khumbula ke anti ukuthi uma sikhuluma ngamafutha emzimbeni wakho kunenhlobo ezimbili khona lamafutha ngaphansi kwesikhumba sibiza ukuthi subcutaneous fat lo mafutha if kuyiwona amaningi kakhulu kumkhaba wakho umkhaba wakho uba soft uthi noma ugcinezele ukuthi vosho amafutha kodwa asendaweni le engaphansi kwesikhumba. All right so lo mafutha lo mzimba wakho generally udingelani lo mafutha wadingela energy umzimba wakho udingela ukuthi nawe ukushisa nokubanda ukwazi ukucontrola lokho. All right so but uthi musithinta isisakho uze ukuthi hayi khona kuyangena ukuthi vosho amafutha lawo ngaphansi kwesikhumba lawo anti anayo ingozi kakhulu lawo amafutha anengozi uma usunomkhaba ilamafutha angaphakathi siwabiza ngokuthi visceral fat lo mafutha lawo anti asehlezi kuphi asahleli ngaphansi kwesikhumba ke manje asehlezi phezulu kwezitho zakho zangaphakathi. All right so uyabona ukuthi sihleli phi ke manje ahleli phezulu kwenhliziyo
ushuthi inhliziyo yakho suba nenkinga yenhliziyo manje sungaba ne-heart attack ngoba inhliziyo yakho iyasindiswa amafutha ahlezi phezulu kwemthambo yakho yegazi sesibiza ngokuthi cholesterol suba ne-BP ke manje ngoba wena amafutha lawa asehlezi phezulu kwemthambo yakho yegazi sugcina suba ne-BP because of lokho asehlezi phezulu kwesibindi sesithi thina une-fatty liver because lamafutha asehambe ahlala phezulu kwesibindi sakho asehambe adisturba inikwe lakho khumbula ukuthi inikwe lakha ushukela ilona licontrol ushukela emzimbeni wakho sugcina suba nesifo sashukela wena not because kodwa unesifo sashukela it's because lamafutha sehambe affecta inikwe lakho manje sugcina suba nesifo sashukela ngoba lamafutha sehambe ahlala endaweni eronke kakhulukazi ke kwinikwe until inikwe nje lilodwa licontrola ne-insulin ngaphakathi kuwena so once amafutha esemaningi ngaphakathi kuwena emzimbeni umzimba wakho uba nento esithi thina insulin resistance ushuthi umzimba wakho lokuyayenza nje le insulin uyayenza le insulin le control ushukela but le insulin ayisazweli izikhathalele nje ehlezi lapho ushukela lokuyanyuka yize ekhona insulin oyisosha angabe ligadela ushukela lokuyanyuka so ugcina soba nesifo sashukela wena alright so uyabona usunesifo sashukela wena hayi ngoba udle kakhulu ushukela or hayi ngoba kade kuyisifo sakho but sokunamafutha ahambe ahlala endaweni eronke alright now why ngithena nakubantu besilisa anti isiso somuntu wesilisa uyakwazi ukusibona okay mina ngudokotela ngiyakwazi ukuthi ngisibone ukuthi okay lesi sibangwe ukuthi kunamafutha asehambe ahlala endaweni ezirongi now kumuntu wesilisa number 1 ukuba namafutha nje sisodwa esiswini umkhaba wakho kuzokwenzani amafutha esiswini sakho umuntu wesilisa azobanga ukuthi le hormone yakho yesilisa esithi testosterone yesilisa kwenza ube namandla ube nomdlandla empilweni ke nje generally ngale kosekameleni nakhona ekameleni yenza ukuthi leyo hormone leyo ishintshe kube ile yesifazane ngoba ama hormones ethafana anti alright and then anziwe ngamafutha ayafana so once wena wanomkhaba umuntu wesilisa sisuka manje le chemical yakho le hormone yakho esilisa kwenza ukuthi ube nomdlandla ube namandla wenza konke into eziyisilisa ube nenwele ube nehwanqa ube namamuscle njalo njalo isiyashintsha siba eyesifazane ishintshwa umkhaba namafutha lawa angaphakathi kwena uma le khona unkehle ngiyamfunga now so uyabona ukuthi sizokwenza njani ke kwena umuntu wesilisa amafutha njalo lawa sesiswini asiyayishintsha le chemical yakho isibe njengowesifazane sokwenzeka kanjani ke kuwena umuntu wesilisa ingalo zakho sunama stretch marks njengomuntu wesifazane suba nengcence izibele zakho ziba ngathi unengcence suba nama stretch marks kuma hips ube nama hips ube idande ube nedande so uyabona umzimba wakho suyashintsha not because umuntu wesifazane but because manje le chemical yesifazane siyenyuka ngaphakathi kwena nenwele zakho seziyehla nasebusweni nawo ngisashave njengaqala because umzimba wakho uqale ukumova suba ne-chemical lesifazane more than le yesilisa now ukhumbula ke kuwena umuntu wesilisa ukuthi leyo chemical iyodwa ikwenza ukuthi ube nomdlandla ube ne-energy ukwazi ukugijima ube nomdlandla ungakhathali but ngesikhathi siyehla manje sihliswe yini ukuthi wena unomkhaba angithi lamafutha kumkhaba alright ngesikhathi siyehla siyenze njani suyakhathala siyenza ukuthi nama muscles kuwena ngaphakathi awasadevelop kahle so uzohamba ujime khumbula ukuthi isisi sakho sama muscles kunama muscles abheke phansi abheke eceleni awenza ukuthi isisi sakho sibe ne-six pack or whatever ukuthi kube fit but manje ngoba le hormone yakho siyehlile umuntu wesilisa ekusizayo ukuthi ube nama muscles akho siya relaxa nawe aba elastic sisiyaphuma even more isisi sakho so uyabona sokugcina futhi nawe suba yivila uyakhathala usafuna ukujima again sokwenza ukuthi ugcine futhi suba nomkhaba so uyabona ukuthi kuwena umuntu wesilisa umkhaba uzokwenza ukuthi ihormone yakho yesilisa yehle ihormone yakho yesilisa izokwenza ukuthi ube nomkhaba so it just becomes okunye kufida okunye alright now let's say kodwa wena unesisu umkhaba wakho ula ngenhla kwenkaba yakho okay if kukuthi isisi sakho is mainly umkhaba wakho ungenhla komkhaba khumbula ukuthi yini lapho isisu angithi yize sithi isisu sonke but umkhaba kukonke but isisu esiphezulu kwenkaba yakho angithi sebekwa yini lapho cha ngokudalwa nje kwakho khumbula ukuthi isisu silapho ngenhla kwenkaba ngenzasi kweyimbambu kunani futhi lapho kunesibindi ngaka right kwanenikwe ngaka left so if wena umkhaba wakho ungenhla mama ngenhla one bheka into odlayo ukudla bheka ipace odla ngayo futhi basobhu iacid ukuthi uyidla nini ungayixubi nokudla okushuthi ukudla kwakho kuyahlala sokwakha igas so already uma isisakho umkhaba ungenhla kwenkaba kuyasho ukuthi lenkinga more iseswini more than
kumkhaba wonke, alright? Isisu sakho lesi mhlambe futhi unehenia, you know, ihenia sike sakhuluma ngayo mhlambe sazokhuluma ngayo lonyaka, ihenia okusho ukuthi kunephathi yesisu sakho ekwenza ukuthi ngesikhathi uba nereflux ube nesilungulela siyakhuphuka sithi, so uzoyibona kuyibhamuza nje la ngenzansi kovalo lakho kanti kuyihenia lapho, alright? But komunye uthola ukuthi isibindi ngoba isibindi singaka right ngenzansi kwembambo zakho, alright? So sibe sikhulu kodwa sibe kukhulu ngaka right isibindi sakho sivuvukele, alright? But asuhamba sodwa ke isibindi, khumbula ukuthi uyashintsha nawe umzimba, ube nokuba yelo emahlweni ezandleni zakho, indle yakho ibe pale, ukhathala, ungabe ne-energy njalo njalo, kuningi impawu zokuthi sokuyisibindi, alright? Or yinikwe ngaka left but inikwe inhlungu if kuyinezinhlungu, alright? Inhlungu ziba ngaka left kodwa ziya nangemuva sokuyinikwe ke le pancreas layo sithona sa, yes. And again ngiyakhumbula ukuthi inikwe ngitheni seligcina sel affecta nani ke noshukela, alright? So uyabona ukuthi umkhaba ongenhla loyo ke kuwena auntie. Now if uya ngenzansi ungenzansi kwenkaba, okay, kakhulukazi ke kubantu besifazane, alright? If umkhaba wakho ubona ukuthi lo lengayo ngenzansi, one kubantu besifazane ngawo uhambisana nenzalo nokuzala, alright? If but kumuntu wesifazane if uthambile then lo uhambisana nama hormones, you know, kade utetile, inyama zakho zangabuya olastiki, so sukuyadedele kuhambisana nesibeletho sakho somuntu wesifazane, alright? But kungenzeka futhi ukuvuvukala kuleyo ndawo umuntu wesifazane thola ama fibroids, okay? Ngoba aqala ngenzansi ama fibroids aqala ngenhla unless esemakhulu kakhulu or yindle, alright? Ngoba icolon yakho phela indlela ephuma yenzansi, so uma usongelana from phezulu, usongelana from ngenzansi, alright? So if kukuthi usongelene nakhona uzoba nomkhaba lo la ngenzansi, but if usongelena kakhulu umkhaba wakho kuba umkhaba wonke ngoba phela kusuke namathumba akho wonke sebe affected nesisisu sakho if kukuthi wena ukusongelana into enkulu, okay? Or umkhaba ongenzansi futhi sinya, alright? Uyablocker umchama wakho nenkinga yesinye or inkinga yama period, kunabantu abathi uma sebezongena esikhathini qumbisiswa qunjelwe isisu. So uyabona ukuthi lokho ngenzansi kakhulu kuhambisana nani, kuhambisana nama hormones akho wena umuntu wesifazane, alright? So khumbula ukuthi ngitheni, uma kuukuthi amafutha abange umkhaba noma ilaphi sizotobozela isisu, but if siqinile noma isingenhle noma ngenzansi, if siqinile yazi ukuthi leyo nkinga ingasitho esingaphakathi leso esesiyinkinga kuwena, alright? Laba bathi mabetetela athi angizange ngibophe akuhlangana lo. Well, it can until ngoba phela khumbula ukuthi part of ukubopha is got to do with ama muscles akho. So umkhaba uzokwenziwa nayo ikona ukuthi ama muscles lawe ngithi iwona abambe umkhaba, khona amebheke phezulu, khona abheke eceleni, if eseba weak ededela asededela amathumbu ukuthi amathumbu asene playground ukuthi angidlale lana nansi indawo kuvulekile mase suba nomkhaba. Ngiyababona bendaba anti bangena ngoba ngiyalibona lihle le topic, ngicela ukuthi siqhubeke after indaba sesikhuluma nangezinye indawo, sokhuluma ngesisonke, sikhuluma nasemaceleni nako konke nje ukuthi umkhaba kusho ukuthini. In the heart of the valley, where mountains breathe and the rivers remember, lies a sanctuary of healing, the Mid-Illusion Wellness Retreat. Here, nature slows the mind and awakens the spirit. Each breath of mountain air, each sound of flowing water becomes medicine for the soul. At Mid-Illusion, healing is not just clinical. It's cultural, it's spiritual, and it's deeply human. We reconnect people to themselves, to the land, and to one another. Because in nature, we find who we truly are. Mid-Illusion Wellness Retreat, where nature heals the soul.
oyedwa ababili ala ngocingo abazokhuluma lo daba esikhuluma ngalo abafisa ukubuza kanti futhi nama voice notes wena nje unembuzo ufuna noma abo one ngesonto ezasobheka ama voice notes no kanti ake sithathe ke nangengikhombisa lana impela othi ngithi sawubona siyaphila njalo wena simnandi kanjani isizulu sakho yatibo uyabingelela naye baba Okay. All right ke baba ngizokuphendula ngithi uzolalela eredweni. Okay, all right. Yebo and i-answer yakhe ithi yebo Mam Lady D. Okay. Umkhaba uyakwazi ukuthi ube ufuzo ngoba okusho ukuthi same as iBP iyakwazi ube ifuzo ube ocholesterol zibe nofuzo unkinga ye-insulin nama hormones. Khumbula ukuthi ngithe eminye imkhaba kubangwa nama hormones. All right. So ungathola ukuthi even if umuntu wesilisa banamankinga ezithize yama hormones emzimbeni yakhe egcine seyenza ukuthi abe nomkhaba. But also ukuhlala kwamafutha endaweni ezithize ukuthi wakheke kanjani kuba yilona ufuzo. So kuyenzeka yebo definitely ukuthi ube nofuzo lomkhaba. I-body shape angithi i-shape yakho mzimba yakhiwa ukuthi amafutha ahleliphi. So leyo body shape uthola ukuthi ufunzile kuthiwa wakheke ume njengobaba wakhe. Okushuthi namafutha akho ahleli lapho kuhlezi khona amafutha ababa wakho. But kunabantu ngofuzo uthola ukuthi i-metabolism yabo the way umzimba ogaya ngako ukudla ispeed khumbula ukuthi ngitheni naku ukuthi ukudla kuhlala isikhathi eside engagayekile engahambile kuya affect ukuthi ugcine sonomkhaba. So if wena kini vele niyasongelana nabantu eniqunjelwayo indla ihambi ngokusheshsha ngaphakathi izokwenza futhi again ukuthi umzimba wakho ugcina amafutha ngendlela ezwrong. Now ngimphendula nje ngoba ngiyafisa ukungena kule part futhi le engithi sengikhuluma nabantu besifazana ke manje ukuthi kade ngithi kubona abantu abanomkhaba la ngenzansi it's also caused by ama hormones. Kunomuntu othola ukuthi banenkinga yama cysts anti okay ama cysts nawo azokwenza yes izigaqa zizokwenza futhi lokhu ukuthi ugcine wena izigaqa ezinamanzi kodwa not ama fibroids azogcina kwenzile nawe futhi ukuthi ugcine suba nomkhaba. So uyabona ke abantu abaningi ukuthi umama wena ama cysts nami nginama cysts ama hormones. So yebo kuyaba ufuzo. But kakhulu kunomkhaba Mam Lady D odalwe nayi stress kakhulu abantu badalwa i-stress. So i-stress naso siyahambisana nangozalo nange experience emndenini ukuthi yini experience ile nina nonke okay. So agcina umuntu eseba nomkhaba kanti lo mkhaba uhambisana ne-stress. Now umkhaba we-stress ke wona uba around eswini la phakathi nendawo central kuba ngathi ibhola ngathi ku round umkhaba we-stress loyo Mam Lady D. Umkhaba masiphela stress uyaphela noma usuyalile well kakhulukazi more than ukuthi in fact you know ngibabona nje even umuntu ngim-admithile ukuthi okay when une stress and I know what is the cause is because i-stress inyusa i-hormone okuthiwa i-cortisol. So kumina it's the cortisol body engisuke ngiyibona ngoba i-stress inyusa leyo chemical esizokwenza ukuthi wena ke iba nalomkhaba o-shaped ngalendlela kanti ubangwe i-stress. All right uyishape kanjani uba round like ibhola kodwa uba central la phakathi nendawo uba round uba phakathi nendawo lento we stress okay ngoba kodwa nawo lo umzimba othola ukuthi isisonke naso futhi siyenzeka futhi kube se stress leso kakhulukazi if kuukuthi umuntu akalali Mam Lady D nako ungalali kukodwa futhi kuzokwenza ukuthi ube nalomkhaba and kusukuyingozi if sekuqina if isisakho uyasithola ukuthi siyaqina whether una stress whether awulali whether sokuthiwe unoshukela manje or noma ne-insulin resistance but uqina kwesisu kukodwa kusho something ukuthi sokunenkinga engaphakathi kwizitho zakho zangaphakathi. All right now ngibonile la Mam Lady D kukhona bengibhalile la ubetheni ubekhale ngenwele. Okay ube nazivota ke manje ukuthi ilo ithwele how many months okay kukhona ke la auntie othe
Dr. Mthembu ngikade la ku TikTok wathi Dr. Mthembu mina nginenwele phansi kwe yini chini uthe chini lana wesilevu sami. All right. Now ngiyazi ukuthi ngoba ngikade ngikhuluma ngabantu besilisa ngathi mina if sebeba nama hips nani hormone yesifazane sinyukile so mina usiyahlamba siyasaba ukuthi awe hlamba sengiba umuntu wesilisa yini cha ube umuntu wesilisa but ama hormones ngoba khumbula ukuthi nawe umuntu wesifazane yes une estrogen lokuyi chemical yesifazane kodwa ikhona futhi le chemical yesilisa ngaphakathi. But should umzimba wakho uyakhe kakhulu leyo chemical leyo then nawe uzoba nazo ungathuba nentshebe. All right. Or iziqu zakho zoboya zisiyinkinga kumuntu wesifazane ezenza logo iyona le yama cysts ebengikhuluma ngayo ekade ngithe nayo futhi ufuzo so nayo if unama cysts izokwenza lokho. All right. If kuukuthi nama pills by the way ama steroids if uthatha ama steroids kakhulu umuntu wesifazane nako futhi ngagcina sokwenza lokho ngoba nyoma yini ezodala ukuthi wena umzimba wakho le chemical yesilisa kuwena inyuke more than uzoba nazo inwele. Abanye uthi mase ngena ku menopause umuntu wesifazane ngisakhuluma ngenwele njalo hayi ngomkhaba uba nazo futhi lezo nwele because khumbula mase ngena ku menopause umuntu wesifazane ichemical yakho le yesifazane iyehla iestrogen okusho ukuthi noma be right ayehlanga le yesilisa inganyukanga but sizoqala usuba ngathi unenwele kanti it's just leyo change in balance yokuthi umzimba wakho suwakha kakhulu or sensitive kakhulu kwi hormone yakho le yesilisa. All right. Now ngiyafuna ukuqhubeka mama lady day ngoba ziningi indawo engashongo ngishonga side la if ukuthi wena unenkinga yomkhaba la emaceleni. All right. Le yasemaceleni ke indawo zokubambelela kuthiwa ama love handles baby. Let's say love. Sekubambelela bani? Uthando baby. So kuleyo ndawo ijwayele ukuthi ibe lamafutha Oh yes baby. Ijwayele ukuthi leyo ndawo kodwa ayibi ayibi lamafutha dangerous kube labe ngithe angaphansi kwesikhumba labathofozelayo. Okay. Ntofo. All right. But ihambisana nako unga exercise mam lady D if wena lapha ekhaya even if uyagula but if uhlala uhlele esitulini ubuka iTV kwaphela u8 hours yenza ukuthi awu rest lapho wakha umkhaba. Wahlala nje 8 hours usowakha umkhaba automatically until ukwazi ukuthi mozothi uhlezi lapho udla ama chips uphuza idrink wenzani uyawumema nje iphathi yawo nje umkhaba ngaphakathi kwena. Couch potato. Yes, couch potato. Usenza normal love. Awona musenze ngathi idla isuka. Amba manje. Okay, sengiyangicosha. Okay, but mhlambe anti ngiyabona incingo ziyakhala abalaleli bethu ngicela basenda ama voice note anti. Hey, kanti sekunje? Ngicela basende ngenxa yesikhathi ngizocela basende so baphendule ngesonto elizayo. But mlaleli wokhozi senda nanoma ingane ofisa ukuthi uDr Mthembu akuphendule noma ngawona umkhaba noma ingane so that ngesonto elizayo so bese sikwazi ukuthi siniphendule nanoma ingane le okuwukuthi unenkinga yayo wena. All right. Oh, you chase me now. Hey. Okay, inamba nguDr Nomcebo Mthembu. Uyabona anti ukuthi ngitheni? Stress sinayo imbangela kakhulu futhi uthi ugcina suba nomkhaba. And uyabona nakumuntu wesilisa stress so wenza ukuthi ube nomkhaba sigcina uyakhathala nasekameleni suba ne stress even more ke futhi manje so stress sinembangela enkulu ngoba nako ungalali futhi whether umuntu wesifazana or umuntu wesilisa usebenza umsebenzi ekwenza ukuthi ungalali izogcina sihambe lento yohlala kumkhaba wakhe suba ne stress belly sibiza ngokuthi stress belly. Utshwala wasikhuluma ngotshwala anti kanti kubalekile kunomkhaba watshwala. Okay as well ukuthi umbone yiko kuthiwa ibeer belly. Okay ngizoxoxa nabantu bami baka TikTok uthi ngihamba. Okay anti inamba zami eMedilution esibhedlela mhlambe omunye wena ubonayo ukuthi mina lento umzimba wami kanti stress ngidinga uDr Mthembu uyongisiza ngestress enginaso ngithinte esibhedlela inamba zami 072 994 7547 inamba yesibhedlela leyo ngikusize iMedical Aid yakhokha. All right. But iclinic ufuna ukuziklina nje umzimba wakho anti all right ukuvula imthambo yonke indawo ugcine acid ukhipha inyongo uchathi what number 0317658475 iseBorders Hill lapho and then eRichards Bay 0357601569 nibe nesonto elihle ngenibona ngolwesine ebusuku ngo9 ngibe sengikhuluma kahle ke ngale ukuthi kubantu besilisa kwenzakalani umkhaba. Wena kusho ukuthi
uhlele emotweni nje ubukana nathi nje uyas-analyze nje uyasihlakaza futhi madoda Angijaji kodwa. uyajaji Angijaji ngiyathanda angijaji. Umuntu ngiyamthanda ngimjaji. siyadlula nje lona I do that. Ngiyakwenza. Angikwazi ungenzi vele. Or mhlawumbe umuntu uma engishela ngimbuke sengibona into eziningi ngani. Well, I know. Kodwa nawe lady view uyasho nje ukuthi lo indlela kaphefumula ngayo. Okay. Bye. nami ngiyakwenza ngicela ukushuthela